Ngiyajuma nenzani? Nenzani? Akafort lemoto ethunyiwe yenza. Sesezi siyahamba lapha savela kudibana ne-TLB. Right, usemsazwe noKhoza FM isikhathi siqopha uthi imzuzu ingamashumi 23 ngaphambi kwempumba lehora lesihlanu la emsazwe noKhoza FM. Khuluma namakhathi ezedudla ngoba dla idolo. Khathi ethu kwangoma lapha phansi kwanangoma lapha ukabakapha lapha ngakaba usale bethu ngoba nalethi. Ubamba iqhubethe lokwazi zamnongoma. UNtombi zasentombi zambuka zamzonga zethi ifrums ukumbuka eduza ethi ifrum esilumjulu umfowangoma. Ha! Selfie ubani wena? Selfie khuluma selfie. Khuluma selfie. Selfie. What's this show my what is this? J'ai que filmar, j'ai que filmer. J'ai que filmar. Mana ngobe. J'ai que filmar. No man, De manera insizwe eTumbi. Ubana zabangizwe lapha baba. Nawu ngizwe bafowethu. Nawu ngizwe. Alikhulu. Kulumuze ukapha. Mina ngabuya la ngibuya khona. Hayi. No. Ngizwe mkhulu. Sonilanga. Kukwini mina. Mkhulu mekita. Ebanda. Yenza ububonye. Mina nemize mningi. Mina ngiphatha unko. ngoba nibahlupha. Sasenzizwa ishinga phela manje masisebenza nazo lapha yabona nje umkhamothi. Noma ungena ngisho ungena je. Boshiwe insizwa. Siboshiwe boshela amaqalazo vele kamo. Laba kuphonile shawunyaka la. Basikhamo siyobheka insizwa inkaphila nathi. Besho zonke. Yabona kulonyaka uzoshawunyaka nje lentibani. Akekho bezokhona vele. Uhle kolonyaka. Uhlala unyaka lentibani kwani. Bafethu thepha screen okugcina. Kodwa phela njalo ningabhayizi kakhulu njalo. Hey. Iyashaya. Yephula. Iyaphula. Buka ngoba ngisibuka nasi. Iyasha. Yana. Ala konto khala abafethu la uthi fundani phela nama comment ubani lo balandi. Abasho ngayibiza ke madoda. Nangu lapha ubani? Ala ngokushayesha nje. Imali iningi ziyashesha inkabe. Mina ufunda ngikwazi mina yabo esikoleni inkabe ngesikhabe. Akwazi ufunda loudly yabo ufunda ukukhuluma mina. Wenza ufunda silent. Siyaxolisa abafundi manje nabantu baningi kakhulu la nawo manje bathi uyafunda lona kuvele ngene omunye futhi. Nangu ushaka mpunga. Yini ushaka? Nayi. Hey sha. Ubani lo? Now live ngapha. Ya live ngapha yabo la. Hey bafethu. Ikibana phela. Kodwa phela imatasa. Hey. Noma. Seningabaleka nibaleka nje bafuthi. Hayi cha. Alike igida ngoma elidume njengalela hayi ngeke man. Idenza. No. Asawona ngida ngoma. Mina ngile ngida ngoma mina. Sonke mina. Alike ngida ngoma la. Gazo la. Yabona Singama dancers. Gazo ufuna inkunzi. Dancers. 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 We are not gida ngoma.